Ezaba phambili indaba namuhla wemfundo ephakeme uthi ubalekile owezimali kukhunjelo wabulawa eDUT kanti ke Isongwe namuhla Eyecosatu kwaZulu-Natal. Lezike izindaba ze1KZN TV ifundelo samkeliswa ngqulunga ekubingelele imbukeli. Umqondisi jikelele kumnyango wezemfundo ephakeme uDokotela Nkosinathi uthi kubalekile ukuthi umbiko wezezimali ongenaqopho kumele ke uhambisane nemiphumela emihle yabafundi abaphumelele. Ekhuluma ke neziko lezindaba uSishi iqhubeka ingqungquthela emkhandle engamele izikhungo eziqeqesha amakhono ezingama50 uthi ke kumgomo wabo bewumnyango ukubheka ukuthi ke ngakube umsebenzi kanye nezimali ke kusetshenziswa ngendlela yini njengoba kwezinye izikhungo imali izebuyele emuva kodwa ingasetshenziswanga ekubeni ke izinto ezingabe zilungisiwe zingalungiswanga. Lenqungquthela ibibanjwe le-RBIDZ eTechnoHub eRichards Bay. Amalungu emkhandle engamele izikhungo zokuqeqesha amakhono ubuchwepheshe kanye nesayensi ama-TVET colleges angama-50 aqhamuka ezifundazweni ezahlukene namuhla kabe nomhlangano ukudingida noma ukubuyekeza imbiko yalezi ikhungo ukuthi ke ngalesikhathi umcwaningi mabhuku ecwaninga ucwaninge wabe esethulani nanokuthi ke kungakanani okufanele engabe sekwenziwe kanye ke nebanga eselihanjiwe ukuze kulungiswe lokhu ongahambi kahle. Umqondisi jikelele ke emnyangweni wemfundo ephakeme uDokotela Nkosinathi uselokhu kufike ngesikhathi esihleke ukuze kube nesiqinisekiso ukuthi isiza zabafundi zidluliswa ngendlela kanjalo ke ezikhungweni zemfundo ephakeme yonke into isesimeni. Bahlangene namhlanje kuzobheka ukuthi uAuditor General ngesikhathi ezo-audita kule minyaka edlule ubetholani okufanele ngabe kwenziwe nokuthi sekuhambe kangakanani isikhathi kuzama ukulungiswa lokho kuphi okunenkani okungavuma ukulungiseka nokwenzekayo. I am moving across the country to make sure that the academic year becomes a success and there is stability in all our institutions. Loke ongunobhala jikelele wenhlangano iTVET Colleges Governors Council uSanele Zondi usekele inhlangano yemkhandle engamele amakolishi ukuba ke iqinisekise ukubheka ukuthi izimali zisebenza ngendlela yini nokuthi ke imali yabakhokhi bentela ayisixhashazwa ngendlela engafanele. Uzondi ke ugcizelela ukuthi ke imbiko engenaqopho kumele ihambisane nemiphumela emihle yabafundi kuze kube ukuthi ke abafundi baphuma bekwazi ukuthola imisebenzi ngamakhono kabathole kumakolishi baphinde bakwazi nokuziqalela amabhizinisi abo. Ama-clean audit kufanele siwa comparison ne-performance ngoba you can have a clean audit but i-performance sengisho ukuthi ke in terms of our core business la e-college and our core business e-college onke ama-college is teaching and learning and training, right? So it's very, very important ukuthi kuyo yonke into esiyenzayo we also focus on that. We also focus on that so that sikwazi ukuthi sakha abafundi abazokwazi ukuthi baphume bayoyimela, abafundi abazokwazi ukuthi noma umsebenzi bengawutholanga bakwazi ukusebenzisa izandla bakwazi ukuthi babe nama-skills ukuthi baphilise nemindeni yabo abanye futhi baqale namabhizinisi. Abafundi ke benhlangano edla ngakhezolunye neqembu le-EFF esikhungweni semfundo ephakeme iDUT eThekwini bathi ke bafuna ukuphoqa lesi sikhungo siqambeke elinye lamabhelidi asonga umfundo umlungisi Madonsela wabulawa ngesikhathi kunombhikisho abafundi ngonyaka u2019. Usandiso Buthelezi ngumgqugquzeli wemasho ukukhumbula uMadonsela uthi ke kasawuthemba umthetho njengoba ke isemningi iminyaka kepha ke ingekho inqubekela phambili ingecala likaMadonsela. Ubuthelezi usho kanje ngesikhathi ke abafundi bezikhungo zemfundo ephakeme eThekwini benemasho ebhekiswe kulesi sikhungo nalapho ke bebekhumbula khona lo mfundi. Kukhunjulwe umlungisi Madonsela ngemashe nokuthula isuka enkundleni yezemidlalo eCarus Fountain ibheke esikhungweni semfundo ephakeme iDUT eThekwini. Laba bafundi abebehamba becula amacula nomunyu aveza ke ubuhlungu ngendlela uMadonsela abulawa ngayo babambe umkhuleko ngaphandle kwezindlu ezihlala abafundi bude buduze nalesi sikhungo eSteve Biko nalapho ke lo mfundi ashonela khona. Umgqugquzeli wale mashi uSandiso Buthelezi ekhuluma nethemba lezindaba ngesikhathi kuqhubeka le mashi uveze ukungenami kwabo ngokungabi nenqubekela phambili ngecala ke lokubulawa kwalomfundi. Kwaba ke ngesikhathi zazo lezi khathi zokuregister kwabafundi kwaba khona iziteleka nge4 February then nge5 February sekivaliwe icampus ihleli kwakhona ukuxakasana phakathi kwabafundi nama security ama comrades eEFF ayehleli ngemva kwesikole so kwagcina ke kuba soka lo msindo ama security guards okuyiwona akaqashwe enyuvesi ukuthi avikele abafundi haye khona ka emathathu ngaleso sikhathi adubula abulala ngesihluku umlungisi Madonsela ngenhlamvu ezintathu only to find out ukuthi
uma kushaya uJune umlungisi Madonsela edutshulwe ngoFebruary bayabuya baphethe icala bawo NPA bazotshela umndeni ukuthi asizukubopha umuntu ngoba ubulungiswa ufakazi bebuncane abukho kakhulu lapho abantu ababekhona ngaleso sikhathi ababuzwanga umlungisi udutshulwe emini kubuka wonke umuntu kukhona ama video enza leyo nto ababulali bamlungisi nangolodwa ilanga la abahamba khona baboshwa bangena esitokisini akaze benziwe lutho. Kuzokhumbuleka ukuthi uMadonsela owabe enza unyaka wesithathu kwiziqu zezamabhizinisi kulesi sikhungo wabulawa ke ngonyaka u2019 ngesikhathi ke kuqhubeka umbhekesho abafundi isizofunda ngenkani. Abafundi babambe le mashi ngenhloso yokuhambisa uhlalo lwemfundo kubuholi ke bale nyuvesi njengoba ke befuna phakathi kokunye ukuba kuqanjwe ngalomfundi ibhilidi elakhiwayo njengamanje kule nyuvesi ngenhloso ke yokugcina igama lakhe likhumbuleka nakulabo abizayo. City University akube yiyona esukumayo ifuna umlungiswa for umfundi wayo i-challenge uNPA njengoba yenza ngo2019 uma kubulawa umfundi uzokhumbula uSandile Ndlovu waseMpumalanga owagwaza ngaphakathi esikoleni ezofunda ebusuku kuwona lama security company i-excellent security company egadile egcina kushona abafundi abaningi ngaphansi kwayo iqashwe enyuvesi. Sicela ukhumbula impilo kaMlungisi uqamba ibhilidi leli likhandwayo ngomlungisi Madonsela ukusho ukuthi uyasho ukuthi uyazolana nokulimala kaMlungisi qamba ibhilidi u5 February ukhalenda yakho uyishintshe uyifake ngomlungisi Madonsela ukuze wonke umfundi ofika eduty kwenzakalani ngo5 February azokhumbula ukuthi okwalinyazwa umfundi kumele siyivikele into ezifana nalezi. Sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuba lesi sikhungo sibhekane nolaka lwabafundi njengoba ke ivamsile ukubonakala imibhikisho kubafundi kanti ke lesi akusona sodwa isikhungo esibhekene nalenkinga njengoba ke nezinye zinayo lenkinga. Go to your people, tell them that on Monday the Students' Command and all sympathizers of the Students' Command, they are demanding an urgent council meeting to address their memorandum. And on Tuesday, you are going to see how are you going to respond to us. Then on Wednesday, you must then give us a positive response. If you don't, on Friday, we will meet. This management takes you seriously. And therefore, I wish to say we have received the memorandum and it will be passed on to my principals, being executive management of this university, as well as council of this university, for them to take due consideration of this memorandum and respond accordingly. Izindabeni zwaNkhize NTV kube kuntombi khona vubu ngesiseweni. Unobhala wekhosathu KwaZulu-Natal uEdwin Mkhize uthi ke ukutapa ezitolo kwenzeke ngoJulayi ngonyaka odlule kwaveza ke ngokusobala ukuthi izwe lakuleli linendlala futhi abantu abasebenzi. Mkhize kusho lokho ekhuluma namalungu ezinyunyana ezahlukene ezingaphansi komfelandawonye kuyinkonfa ke ethathe izithuku ezimbili ebibanjele eThekwini. Ubuye ngaphandle kokuncintisana namuntu ongunobhala wekhosathu kulesi sifundazwe uEdwin Mkhize esikhundleni sakhe njengoba bekuhleli ingqongothela ye-18 obekuhloswe ngayo ukukhetha ubuholo obusha kanye nokuxoxa ngenqubekela phambili yalomfelandawonye. Ekhuluma nabasebenzi osuna namhlanje bemkhakhe ehlukene uMkhize uveza ukuthi kuzomela kugxilwe kakhulu ezinkingeni zabasebenzi bezimboni. Our responsibility as COSATU is to organize the maximum number of workers in the factories. Demobilization and organization, comrade, must be around immediate factory floor issues, advancing and deepening workers from exploitation by company bosses through improved wages and working conditions. Ubesephinda ekhumbuza abasebenzi ukuthi uzemele bayibhekisise futhi ngabadini le yezikhalazo zabasebenzi ababamele abathi lo mfelandawonye awusanendaba nezinkinga zabo. And there is a perception ukuthi COSATU, comrade, you are weak. You are no longer doing your work. Don't be angry against workers when they say that. Abanye bethu, when workers say that, comrade, sometimes you want to be angry and you want to be emotional. But you don't want to analyze why abasebenzi they are saying, now as COSATU, you are weak. But if you are a leader of workers, you must look at yourself. Why workers are saying that we are now weak. I remind you, comrade Duguti, in terms of our philosophy, we are told, Duguti,
We need to win workers on their bread and butter issues. Lengqongothela iqale ukuhlala osukwini la izolo kwaze kwabe yaphothulwa osukwini lwanamhlanje. Ngudebo Sibisi eThekwini. Imeya yomasipala wesifunda King Cetshwa enyakatho nelikaMthani uThamentuli uncome kakhulu ukufunda ngokuzinikela kanye nokuzikhandla kwimphumela ke kamatikuletsheni yezikole kaphansi ke kwalesi sifunda ekhuluma ke ngenkathi kuqhubeka umcimbi okukomelisa abafundi abalikhulu abaphumelele ngamelengiso kumatikuletsheni umphemba kuzwakalise ukuzigqaja ngozimo wakulelo dabuka ngaphansi kwalesi sifunda ulalela Mswane otheleke ukuqala ngqa kulesi sifundazwe ke kusukela anqoba lesi sicoco. Balinganiselo kuyikhulu abafundi abaqonyeliswe ngemifundase emva kokuphasa kahle umatikuletsheni abasuka ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nelikaMthaniya. Lapha imeya lomasipala uThamsanqantuli ibisingethe umcimbi wokuchoma uphaphelo gwalagwala labo bafundi. Ekhuluma uNtuli udlulisa ukubonga kubafundi ngokusebenza ngokuzikhandla bephumelela umatikuletsheni nakuba bekunezingqinamba bezikhona zokhuvethe. I understand the effort they put to actually achieve so much. They have placed themselves on the right path of success. They are at the gateway of the golden future for themselves, their families, and our nation at large. I am proud of you, Batabami. I thank them together with the whole class of 2021 that passed. Some of them are here as the recipient of our municipal study assistance register at tertiary institutions as they intend to advance their education. Needless to say that they would not have achieved what they achieved without the commitment, support from the parents, SGPs, and more importantly, dedication of their teachers. Lo mcimbi ubuhanjelwe na uzime wakuleli ulalela Mswane osuka kwaSokhulu ngaphansi kwamasipala uMfolozi enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal. Umswane wethula inkulumo yakhe ibhekise kubafundi ebakhuthaza ngokubaluleka kwemfundo. Today, I challenge you to dream bigger. I want every matriculant to aspire to be an employer as opposed to an employee. It is time we stopped waiting for seats to be allocated to us and we start building our own tables, not only for our benefit, but for the communities from which we stem. Lo mcimbi ubuhanjelwe izikhulu ezahlukene okuhlanganisa nezimeya ezisuka komasipala abayisihlanu abangaphansi kwalesi sifunda iKing Cetshwayo. Kanti uNtuli uzwakalisa ukuzigqaja ngesasasa kanjalo nangokwenziwe ulalela Mswane owuzime wakuleli osuka ngaphansi kwalesi sifunda. Miss South Africa Lalela Mswane, a woman of integrity who has stood tall in our nation and raised our flag as the community of King Cetshwayo district. Prominent individual whose delight and inspiration to many. This is a public figure whom we are very proud of as King Cetshwayo residents. Today we honor her immense contribution in the society. We are very proud of you, Lalela Mswane. Abafundi bahlomule ngemali kanye nama-tablets ngoxhaso loba ka-MTN. Ezindabeni z1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo empangeni. Bukeleka sithi shelele ezitolo siyabuya nendaba. Imeya kamasipala uMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya umxolisi imithetho ake isixolisile kumphakathi wakhele lo masipala namaphethelo ngezinxoshunxoshu nokugenqigonqo wenzeke kulo masipala ngenxa ngabikho kwezinzo nobuholi ke balo masipala engxoxweni ekhethekile nethimba lezindaba uNyambose uveze ukuthi njengoba sebengenile bazoqala ukusebenza ukuze umphakathi ukwazi ukuhlinzekwa ngesidingo zawo. Emva kwemntonsiswano kumasipala waseMtubatuba enyakatho nelikaMthaniya ngozohola lomkhandlu kuphinde kwabuyela iqembu leIFP njengoba bese kuqokwa okwesithathu. Inkantolo kuzokhumuleka ukuthi yaphoqa ubuholi beANC iphoqa lo uSpeaker ukuba abhlalise umhlangano. Imeya lomasipala egcina iqokiwe kuba umxolisi imithetho odlulisa ukuxolisa emphakathini waseMtubatuba emva kwezinxushunxushu ezibe khona emphakathini. Isimo saseMtubatuba kunjengamanje nje umuntu futhi ngaphambi kokuba aphendule lo mbuzo wakho engaqala ngokuxolisa kubantu baseMtubatuba namaphethelo
ngesimo abangaphansi kwaso, ikakhulukazi nje uma ubuka izinto ezenzakalayo edolobheni lakithi eMtubatuba, izinto ezenzakalayo emawadini kusuka kuward 1 kuza kuya kuward 23, zonke izinto zimile kusukela bevotile ngomhla ka1, ayikho into esike yenzeka ukuya emawadini. Uma nje sibuka idolobha njengoba kade ula edolobheni weqa imigodi, angazi imigodi emingaki, akuseyiwo ngisho ngeke usakubiza nangama potholes, sekuyimisele nje ongayazi ukuthi ingakanani. Ubuke izimo zonke nje ezenzakalayo, kungabi clean kwedolobha, izinto kufanele ngabe i-service delivery yahamba iye kubantu kodwa ibambezelekile. So ke sithokoze kakhulu ukuthi lo mhlangano wayizolo ube impumelelo ngoba yiwo manje osuphave indlela yokuthi kusukela namuhla kwenzakala ini ukuya i-service delivery kubantu. Kusola kwavota lo masipala ukaze ube nozinzo njoba kugcine sekuthinteka nabasebenzi bebeka phansi amathuluzi bekhala ngokutola izinsiza kusebenza. Nokushiyela lidolobha lingcolile. Umthetho ekhuluma nethimba lesindaba le1 KZN TV uveze ukuthi konke kuzobuyela maduzane esimeni baphinde baqhubeke nokuhlinzeka umphakathi ngezinsiza ezifanele. Baqinisekisile ukuthi babume inkinga zethu thina sizozethula municipal manager okuyena esiqondene naye zonke. Uma nje sesimtholile angiboni ukuthi siyoke siphinde sibe nenkinga ngoba inkinga yethu yileyo bayibalileke ziningi-ke izinto zabo kodwa umuntu uyolindela-ke mhlawumbe ukuthi ayithole endaweni right ku-MM uma ngabe kuwukuthi usekhethiwe ngoba umhlangano lo wakusasa uzoqinisekisa ukuthi kuhenye yama-items ukuthi abatholakale umuntu ozoba acting MM ukuze kukwazi ukuthi ku-addresseke zonke inkinga. Siyaphinda futhi siyaxolisa kakhulu kubantu baseMtubatuba ngesimo abahleli ngaphansi kwaso ukungcola nazo zonke izinto ezimile okuyi-service delivery. Kubheka ukuthi lo mkhandlo wenza izinhlelo ezibhekiswe emphakathini zokuletha ingqalasizinda kubantu. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Bathole kanzima-ke abantu basendwede eningizimu yeTheku njengoba sekupheleke izinyanga ezintathu zonke bengalutholi usizo lokwenzela omazisi nokunye-ke eminyangweni wezasekhaya ngenxa yokungabibikho kwezobuchwepheshe besimanje be-internet. Ithimba-ke lihambele amahhovisi alomnyango eBhamshela lafica kukhala-ke ibhungezi kunenqwaba yamaphepha okufaka izicelo zomazisi abhale ngesandla. Umbiko-ke uveza ukuthi izicelo zomazisi zigcwele ngaphakathi kula mahhovisi kusukela ngonyaka owedlule. Kumile ukwenzelwa kwezakhamizi zasendwede naseBhamshela omazisi ukusukela ngonyaka odlule kulandela ungabibikho kwe-internet emahhovisi omnyango wezasekhaya oqashwe kwisikhungo sikamasipala indwede esibizwa ngeThusong Center eBhamshela. Emva kokuthi ithimba lihambele le ndawo lifica kukhona amafomu omazisi agcwaliswe ngesandla, abasebenzi bakunqaba ukuthi lingene lithwebulo ngoba bethi abaphathi bakule ndawo abekho. Omunye wabasebenzi uthi bayabachazela abantu bomphakathi uma befika nathi kumanje izicelo zabantu ziduve kula mahhovisi kusukela ngoNovemba wangonyaka odlule. Netrip hamba 5 November till now asinale trip. Kodwa into abakwazi ukuyenza at least amabheli ngiyawabhalisa athathwe ahambe endweni. UDlamini lo umbonayo umphathini uCapturation naye futhi uCapturation my network ikhona nje bethe nawo 3 weeks network ayikendwe. Shit's no problem network. Bebe abaphathi bekangakhuluma besakhuluma nje nabo lo indwebe lo no-IT wethu naye uxhumana no-IT wasendweni. Thina silindele ukuthi masithiwa seku-right. Njengami mina ngumsebenzi nje anginaseki. Obhekelela ezobuchwepheshe kumnyango ozasekhaya ongathandanga ukudalulwa uqinisekisile ukuthi internet ayikho kulamahhovisi kusanga ngonyaka odlule. Wathi kunombiko awenza wawuthumelela kumasipala wasendwedwe kodwa kuze kube manje asikho isisombululo. Inhlezi nokuthi ngombani sengayi nokuthi mhlambe nakubona ukukhuluma nobaba because mhlawumbe bazongazi laba vela basema office umuntu obengaze akuchazele kahle mhlawumbe u-IT wabo lo sendwedwe ngokwazi kwami nje ayikho yona kodwa
mhlawumbe ngabe ngithi mhlawumbe ngicela umthinte u-PM ngoba i-report ngiyisile last week. So mhlawumbe ke angakwazi ukunikeza from leyo report leyo nangokwazi kwakhe. Uthintwa umasipala kube inkombankombane ungaphumeli obala kodwa owasemnyangweni ozokuxhumana uHlangulani Msomi wakuvuma ukuthi lo mnyango uqashile kubona wathi ulwazi angenalo ngelokuthi imali abayikhokhayo yendawo ingabe yakufaka yini nokukhokhela kwe-internet. Lolu daba ithimba liqala ukulandela ukusukela ngomsombuluko kodwa kuze kwashaya usuku namhlanje abomnyango wezokuxhakaxhaka kulo masipala ungaphenduli ukuchaza ngongabikho kwe-internet. Debokho Sibisi, Endwedwe. Usizi luzwa olunye ke kwikhehla lasendaweni yakamnyamani ku-12 kwamaphumulo enyakatho nelikaMthaniya ehlala ke endlini yodaka engawa noma yinini uNkosentsha Mchunu oneminyaka engama-72 ubudala usabela ke impilo yakhe njengoba indlu ahlala kuyona ingawa noma yinini. Umacingwane ke uthi wasinda ngokulambisa ngesikhathi kunezikhukhula kenyanga edlule wasinda futhi eshawa umphezulu kwathi indlu yakhe yadilika ohlangothini. Leli ikhehla uNkosentsha Mchunu wakwamaphumulo esigodini sasemnyamaneni ku-12 uthi abusehla ubuthongo ngenxa yokwesaba ukuthi indlu ahlala kuyo ingadilika noma yinini. Leli khehla lihlala lodwa kulendlu lithi impilo inzima njengoba lingenayo indawo yokufihla ikhanda esesimeni esikahle. Hlala ngathi shwi xa nginangamanzi ngifuna ngikela amanzi ngelo ngizencenga abantu bangisize emanzini. Noma kuyethu ngilincenga futhi bazetho baphathise into edliwayo. Umchunu uthi njengoba kuye kwaba nezivulo ezinamandla esihlasela indawo kwamaphumulo ube nokusaba ukuthi indlu yakhe ingasiwele kuyena. Uthi usinde ngokulambisa isikhathi izulu lizama ukuhlasela endlini yakhe. Umchunu uthi akanawo amandla okuzakhela indlu ngoba uhola impesheni nayo okumele azinakekele ngayo njengoba isimo sempilo yakhe singesihle. Angayisaba impela singayisaba impela ngawa noma yinini wele kumina indlu ngekho umuntu uzongilekelela. Ngikhala kabi impela ngendlu kabi ngoba ngapha noma yinini indlu. Umchunu bese enxusa umSamaria olungileyo ongamakhela indlu esesimeni esikahle. Acela impela bangakhela ngoba bona amandla nginawo imali empesheni ayikho. Ngathi ngakhani nje empesheni ayikho into engayikho ngempesheni. Cela bangisize bandla ngiyacela impela ngoba kithi emachulu ngicela njalo ngithi alingisizeni bo la ngizovela entabeni anginandle ngusikotheni nje. Leli khehla lithi linabo abantwana kodwa libazi ukuthi baphuma babheka kuziphi izikalo njobe sehlala yedwa yonke leminyaka. Lo mbiko uqoqo uzamandosi icele wethulo uThabani Maphumulo kwamaphumulo. Asiphinde sithi shelele ke ezitolo sizobuya futhi. Sikwamukele mbukele sabukele zona indaba zi1 KZN TV ahlabele phambili ke sibheke engosini ezomnotho. Iranda kuleli lu-15.25 emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.72 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-17.47 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe $1,806.77 i-ounce kuthiwa longahlozwe wona ube $91.11 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leMamelodi Sundowns lithi ke sinye nje isizathu esenza ukuthi ke lingamdedeli umgadlwalo uGustin Sirino nakuba bese kukuningi ukukhuluma kumnyamalisa lomdlali neqembu laseGibhithe Al Ahly eqeqeshwa ngowangumqeqeshi waleli qembu Pitso Mosimane. Lo mgadli weneminyaka engama-30 yobudala imidlalo ke eminingi ayidlalayo muva nje usuka ke nje engena phakathi nawo umdlalo. Ngokusho kweqembu labafana bestayela akalikho ke nelilodwa iqembu eselike leza ngaphambili laxoxisana nabo libazisa ukuthi ke lifuna ukuthengiselwa lo mdlali. Lo mgadli kuzoba yingxenye yeqembu leSundowns uma selivakashele eThekwini Princess Magogo Stadium kule mpela sonto lapho lizodlala khona neRichards Bay FC kwiNedbank Cup. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalendeleka.
Bukelekile lezi bese kuphathele zona mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sala kahle emakhaya.